Lapha-ke umhlangano usuphuma usubheke eBuhleni. Uphume ngey'khathi zantambama emzini waseKhenana. Ayisase siyalinqamula abafana bakithi. Lolu hambo-ke lube isibusiso and ubuqopheke umlando. Uhambo olube less than 18 hours from eKhenana to eBuhleni. Ukuqala-ke ukuqopheka umlando ngaka bokuqala. Ayi bafethu, lube isibusiso uhambo lwethu. Lube isibusiso and lwasithwala nyazi. Lwayiphatha into yalo yayinhle bafethu. Kuba mnandi-ke makufika endaweni, kuba buhlungu masekhanjwa ngoba nibone nje amadokodo amanye aseqaqwa amanye asaqaqwa. Ayi kube buhlungu. Kodwa-ke akukho phela esizokwenza ngoba phela kusuke isishaya isikhathi sokuthi uhambe umhlangano kuyojabula abanye abaphambili. Yabona-ke nantana iduku elibomvu nangiyena umfokalala umfokashozi madoda nawe uyayihodula kulandela uJehova. Namaphoyisa ngapha eceleni. Nazi izitsha zasho zaqhamuka amadoda umphongolo. Yabona-ke lapha-ke ubusuphuma kumhlangano uholwa umfundisi umpele lapha nophethe ubhoko. Abafethu nayibona futhi into enhle yasezulwini bafethu iqhamuka futhi isacothoza kusahanjwa kancane-ke la kugijinywa umhlolo shwele. Awazi noma kuyagijinywa noma kuhanjwa kancane lapha phambili. Kodwa ubona nje bonke abantu bayagijinya kodwa uma uthi uyalibuka unyazi lushaya ngephisi eyodwa. Kodwa libuye lwaphakamisa amagiya abafana ubona ngathi futhi yabona-ke manje-ke ibisamba. Yabona-ke ibhoko maye selithwele eselibeke laphana ehlombe. Hayi mfana ngiyakutshela. Yazi khona enye into kamakhosazana-ke angazi ukuthi kusuka sokwenze njani makuzoqhamuka uJehova. Makuzoqhamuka uJehova ebese vele ebheke eceleni ukhozi amena amanye aseyifihla ngenkalo. Kanti kufanele ngasikhathi kuqhamuka unyazi belibone bejabule besho amen besho ingcwele. Malidlula nje unyazi asengayifihla-ke ngoba kuzoqhamuka umphongolo wesivumelwano. Hayi-ke makhosazana lento lena. Hawu phela kumele uthole amandla nawe endleleni mawubuka ubaba ube namandla ibona. Manje nina nivele niyifihla angazi ubani loshumayela ivangeli namakhosazana ukuthi namaqhamuka ubaba cashani. Sebocasha abantu abanye sebobheka phansi umuntu awukhozi amen ebheke phansi. Hayi-ke lento abafethu yekeni bodadewethu noma wethu ngeke. Nabake abantu sebancane-ke abanye bagcwele le phambili abanye basaqaqa amadoda abanye basehla entabeni ngale ngoba phela bokuyovaleliswa. Kumnandi-ke bafowethu yo 1 in 2025 siphinde sibone ukuthi kwenzakala.